St. Mark chapter 5 beginning from verse 1. Ivangeli ngokaMarku sahluko singesesihlanu base befika phesheya kolwandle ezweni lamaGerasa. Esaphuma emkhunjini wahlangana naye masinyane umuntu ovela emathuneni enomoya ongcolileyo. Wayehlala emathuneni kungasekho muntu ongambopha nangeketanga, ngokuba wayeseboshwe kaningi ngawozankosi nangamaketanga, kepha amaketanga ayegqashuliwe nguye nawozankosi babaphuliwe, kungekho noyedwa owayenamandla okumthambisa. Ngesikhathi sonke ubusuku nemini wayesemathuneni nasezintabeni ememeza ezilimaza ngamatshe. Kwathi ukuba ambone uJesu esekude, wagijima wakhuleka kuye. Wayesememeza ngezwi elikhulu ethi, "Nginamsebenzi muni nawe Jesu, Ndodana kaNkulunkulu ophezukonke? Ngikufungisa uNkulunkulu ungangihluphi." Ngokuba wathi kuye, "Phuma kulo muntu, moya ongcolileyo." Wayesembuza ethi, "Ngubani igama lakho?" Wathi kuye, "NginguLegiyona, igama lami, ngokuba sibaningi." Wamncenga kakhulu ukuba angammukisi kulelozwe. Kwakukhona lapho ngasentabeni umhlambi omkhulu wezingulube ziklabile. Bamncenga bathi, "Sithumele ezingulubeni ukuba singene kuzo." Wabavumela. Omoya abangcolileyo baphuma bangena ezingulubeni. Umhlambi wagulukudela eweni waphonseka elwandle kungathi izinkulungwane ezimbili zaminza elwandle. Ababezalusa babaleka baye babika emzini nasemaphandleni, basebeza ukuyobona okwenzekileyo. Bafika kuJesu, bambona obeqhwelwe ngamadimoni ehlezi embethe esangulukile, yena owayenoLegiyona, base besaba. Ababekubonile babatshela ukuthi kwenzeke kanjani kowayekhwelwe ngamadimoni nangezingulube. Base beqala kumncenga ukuba amuke ezweni lakubo. Wathi ukuba angene emkhunjini lowo owayekhwelwe ngamadimoni wamncenga ukuba abe naye. Akamvumelanga, kepha wathi kuye, "Hamba uye ekhaya kwabakini ubabikele ukuthi kungakanani iNkosi ekwenzele khona yakuhawukela." Wamuka-ke waqala ukulanda eDekhapoli ngokuthi kungakanani abekwenzile kuye uJesu. Bamangala bonke. Khona uJesu esebuya ewela ngaphesheya ngomkhumbi, kwabuthana isixuku esikhulu kuye engaselwandle. Kwase kufika omunye wabaphathi besinagogu, nguJayiru igama lakhe, owathi ukuba ambone waziphonsa phansi ngasezinyaweni zakhe. Wamncenga kakhulu, wathi, "Indodakazi yami isiyalela. Ake uze ubeke izandla phezu kwayo ukuba isindiswe iphile." Wahamba naye, isixuku esikhulu samlandela samcindezela. Owesifazane wayenomopho iminyaka 12, ehluphekile ngokuningi ezinyangeni eziningi, echithile konke ayenakho, engasizakalanga ngalutho, kodwa kwayilokhu kuqhubeka. Esezwile ngoJesu, weza esixukwini ngasemva, wathinta ingubo yakhe, ngokuba wathi, "Uma ngingathinta nje izingubo zakhe, ngizakusindiswa."
Kwanqamuka masinyane umthombo wegazi lakhe, wezwa emzimbeni ukuthi uphulukile enhluphekweni yakhe. Wanele ukuzwa uJesu phakathi kwakhe ukuthi amandla aphumile kuye. Waphendukela esixukwini, wathi, "Ngubani othinte izingubo zami na?" Abafundi bakhe bathi kuye, "Uyabona isixuku sikucindezela. Usuthi ngubani okuthintileyo na?" Waqalaza ukuba ambone owenzile lokho. Khona owesifazane esaba ethuthumela aze okwenzekile kuye. Weza waziphonsa phansi phambi kwakhe, wamtshela iqiniso lonke. Wayesethi kuye, "Ndodakazi, ukukholwa kwakho kukusindisile. Hamba ube nokuthula, usuphulukile enhluphekweni yakho." Esakhuluma kwafika abomphathi wesinagoga. Bathi, "Indodakazi yakho isifile. Usamkhathazelani umfundisi na?" Kwathi ukuba uJesu ezwile izwi elishiwoyo, wathi kumphathi wesinagoge, "Ungesabi, kholwa kuphela." Akavumelanga muntu amlandele, kuphela oPetro noJakobe noJohane umfowabo kaJakobe. Bafika-ke endlini yomphathi wesinagoge, wabona isiyaluyalu nabakhalayo nabalila kakhulu. Wangena wathi kubo, "Niyaluzelani? Nikhalelani na? Umntwana akafile, kodwa ulele." Bamhleka usulu, kepha yena wabakhipha bonke, wathatha uyise womntwana nonina kanye nababenaye, wangena lapho kulele khona umntwana. Wabamba umntwana ngesandla, wathi kuye, "Thalitha kum," okungukuthi ngokuhunyushwa, "Ntombazane ngithi kuwe, vuka." Yayisivuka masinyane intombazana yahamba, ngokuba yayineminyaka 12. Khona bamangala ngokumangala okukhulu. Wabayalisisa ukuba lokhu kungaziwa muntu, futhi wathi mayiphiwe ukudla.